Thanda ukubingelela abantu lebeshana esikhosela uGabriel Muhlengo isibonga Mbotholo namhlanje nginesifiso nje sokungichaza ukuthi kwenziwa yini wena ukuthi uphuphe imfino noma uphuphe unikezwa imfino basuke bekutshengisa ukuthini egazini lakho udinga wena ukuthi uyidle imfino ngoba kunesifo noma kunezinto abasuke beyibona engalunganga egazini kuwena yabona mawukha nje imfino noma uzibona nje uphethe imifino bathi hamba uthole imifino ngokwangempela ukuze uzophila iyona into abakutshela yona. Uma ngabe ubuzibona uphethe inhlaba hamba uthole inhlaba uyisebenzise uyiphuze uma uyiphuza khona wena uzophila. Ake ngithi nje izitshalo zemifino uma uyiphupha basuke bekunika ukuthi dlana lokhu kudla okunjena uvuke wena ukhohlwe uthi uphupha imifino kuzothi ukuhamba kosuku uzizwe uhalela imfino ngoba usukhunjuzwa ubani manje usukhunjuzwa ingilosi owehliswa la ukuthi mayizokugada kephi emhlabeni uzobe usuyayidla ngoba-ke manje usukhohliwe phela ukuthi uphuphe leyo nto uyabona kuney'thelo la othi uma unikezwa zona zisuke zisho ukuphila kuwena uphupha utamatisi angicacise kahle lento isithelo noma imifino uma uyinikwa imfino ihlaza ngaphakathi nangaphandle ayijiki yingakho kuthiwa isuke izosebenza igazi angazi noma uyangizwa yini uphupheni-ke manje utamatisi ubovu ngaphandle nangaphakathi yinto esemzimbeni hamba ukudle inhliziyo izinso lezi zinto ezinjalo emzimbeni hamba ukudle bathi thatha lokhu ngoba wena uzophathwa isifo esithize lezi zithelo lezi zitshalo ezemifino othi uma uyiphupha zifana ingaphakathi nangaphandle bathi kuze kungajiki lento esayibeka kwena thola lokhu kuyofika kulapho ezifanayo ngaphakathi nangaphandle ezokubhekelela kakhulu umzimba ngoba zizakhi zomzimba wakho wengaphakathi lapho zizokuphila kwena zizokuphilisa wena hamba-ke manje uthathe ini uthathe uthathe u-green paper uma ngabe basho kanjalo nabo bekunikeza batshengisa wena ukuthi ingaphakathi lakho nangengaphandle thatha lento njengoba uyibona lento ngaphandle iyofika isebenza umsebenzi ofana napha angazi noma ngichaza kahle yini bakithi noma mhlampe angazi kodwa sengiqonda ukuthi izithelo noma nemifino bakutshengisa yona kakhulukazi imifino evuthiweyo imifino okwazi ukuyidla nje ihlaza ungayiphekanga njengotamatisi okherothi ukherothi bafethu ngaphandle nangaphakathi uyafana yinto esebenza ngokuthi lokho okutshengiswa akushintshi lutho inkulumo ukuphila kuwe kuya ngokuthi bakhombiseni kodwa uma bekukhombisa amazambane sesiyaqala-ke manje awulidli izambane lihlaza angazi noma usuyayizwa kusho ukuthini kubantu ophila nabo kunabantu ababeka wena kambi bakhuluma kambi kodwa ube umsulwa khumbula-ke li-brown ngaphandle imhlophe ngaphakathi u-brown sebeyakungcolisa bakubhica ngayo yonke into kodwa wena ube unjani umsulwa uyabona siphinde siye ku-anyanisi ngenzela nje ukunikeza isibonelo siye ku-anyanisi u-anyanisi u-brown ngaphandle amakhasi akane brown ungaphakathi umhlobo okusho ukuthi yini lokho wena uma ukubona bathi lento ekhulunywayo noma kunendaba ethize ngapha kunendaba engase ibe yimbi uyizwe ufika ngaphathi kumhlophe kusho ukuthini ukuthi hawu kanti ekugcineni uzokukhalisa yebo-ke into kanjalo uthi uyabuka hawu ngibona ngathi la bengekho kanti sekukhona uthuthuva olukhona oluzokukhalisa wena yabona ngoba nje onyanisi omningi bowazi ukuthi uzoba ney'nyembezi ozozehlisa ngoba kunendaba ekhona ekhulunywayo kodwa hhayi kahle yabona hhayi kahle abantu uzobabona wena ukuthi bahle uma uhlala nabo ngaphakathi kanti ngaphandle bona abantu banjani babi kuwena bazogcina sebekukhalisa-ke anyanisi-ke loyo yabona ziningi-ke bafethu izinto eziyizitshalo ey'suke y'khuluma indaba yokuphila kwakho emzimbeni
ungaphupha inhlaba. Bathini kuwena? Wena udinga le nhlaba khona uzokwazi ukuyonezezela ini? Okunye okungaphakathi kuwena. Ngiyanqena ukukuchaza kaningi ngoba wathi omunye ukhuluma isikhathi eside, yabona. Inhlaba isuke iyonezelela kuwe ngaphakathi, ikline yonke lento, ivundise lokhu konke ngaphakathi okungafunakaliyo, ikhiphe konke okungafunakaliyo. Ngisazoke ngiyichaze kahle ngolunye usuku, kodwa la ngikhona, izitshalo oziphupha uzinikezwa, izitshalo zemifino zisho ukuphila. Kuthiwa wena thatha lokhu khona uzophila. Yisuke kuzovuselelwa ini? Izithelo ezafakwa ngaphakathi kuwena ezinjani? Ezimila ezihlahleni mase zibuye zibe njani? Zivuthiwe. Ngizokwenzela esinye isibonelo. Imifino iseduze nomhlabathi. Yingakho kuthiwa idla lokhu. Ngobani? Khumbula ukuthi umuntu sithe wakhiwa ngumhlabathi. Angazi into ezoyizwa kanjani. Wakhiwa ngomhlabathi. Njengoba wakhiwa ngumhlabathi, into ephilisa into ephila emhlabathini okuseduzane nomhlabathi. Yingakho kuthiwa thatha lezi ey'milela phansi zizofika nalento efunwa umzimba, ngoba uyazana umehluko ukuthi lo umzimba wakho usuyadla. Nenhlabathi iyadla kodwa idlela ngokuvundisa inhlabathi. Umzimba wakho uyadla. Udlani? Udla lezi izithelo njengoba ubona umhlabathi ukwazi ukudla izithelo, ukwazi futhi ukuzimilisa. Kuwena usukuzodla umzimba mase kumila wona uphile. Izithelo ozikhombiswayo ephusheni bokwazi ukusekhambisana nomntwana. Imifino oyiphuphayo kuthiwa thatha lokhu ukusebenzise uzophila. Umzimba uzophinde udle uthole leya nto mase uyadla. Kodwa ukudla okuvuthiwe ubokwazi-ke ngane yakwethu ukuthi usubulalelwe ukuphila wena. Kuzobekwa into kuwena enjani? Ukungcola esisetshenziwe vele. Yabona, uphupha ukudla okuvuthiwe usuyakudla, usulethelwe into vele isilungiselelwe. Yingakho noma uphupha inyama nje sekuthiwa hawu kuzohamba umuntu, ngoba kunjani? Umzimba, njengoba kade ngichaza ukuthi umzimba ulethelwa into ehlaza khona uzophila. Uma usulethelwa inyama, okusho ukuthi kunomzimba ozolala phansi, kunomuntu ozodlula, ngoba loyo nyama imele inyama yomzimba ephiliswa imifino. Mase ubona yona ngqo inyama isisikiwe, isiqotshiwe, sinjani, kukhona-ke umuntu osuke sezodlula. Uyabona? Isifo leso. Ngase kube khona uzolala phansi. Kodwa ngani? Ngokwenziwa, akuveli nje kube khona nje kuthiwa kuzokhona uzohamba. Suke kuwukwenziwa-ke ngabantu. Abantu bayinkinga-ke bafowethu, into kanjalo. Ngicela ukuthi ngime lapho ngizophinde ngibuye ngokuzayo, nisalindele.